bengifunda ne bengenza matric. So my two friends were like ngani namhlanje siyayibhanka period accounting. I was like kanjani? Lo omunye ethi mngani khona into engiphethe like uQueen. I keep athi yabo ayithulule pheko toilet seat. Ayizishi ngidonse ngekhala. Ngiyeza ukuthi mangena iba iyalimaza la. Ngagcina ngathi ngiyadikila incwadi mina. Incwadi ngayishisa nabangani bami sayishisa incwadi zethu. Shisa like burn. Like we burned all the books. Sa requesta sasho khona ehlaphi sekufika abafana siba u3 angithi kahle ebakithi. Angazi noma Nigeria utshwala sebugcwele itafula obunye sibuseza. Le Nigeria lela libheke mina lo uthi ugele hayi chomi khuleka mthathe. Serious. Sengene kule lifestyle yabo yabo nangempela yimlwana namakwayikwai. Siyaphuma eminyango basifike ngaphandle uthi you see I like you my girl athi ayikhululeke manje mawuhamba kusasa mawuzolala kumina namhlanje mawuhamba kusasa uzohamba ne 30k masifika mina nendoda endlini ayi hey awantwela futhi eNigeria lithi liyagumula lapha likhipha into engakanani webabo ngiyakhala like tears out ngize ngiphuma namafunyela ukuthi ngeke uyangilimaza. Uthe mayiqada ngagijima nebathroom ngafika ngafana umnyango ebathroom ngawulokho. Ethi kumina wena awuyindawo uhlala lapho. Abantu bafika nama-box yeso mama bathi nina nizopakisha le stuff lesi sipakishe like niyathela emabhegini. Mangiqeda lapho niyadeliver nosidilivela kuphi bathi niya eBotswana.